Ngiyabingelela egameni laJesu Kristu inkosi yethu, kubaba umphostoli noma umphostoli nebandla lonke. Egameni laJesu Kristu yenkosi. La umkhosi wa-21 days ngangena ngahluleka ngaphuma ngenxa yokuthi ngase ngonde kakhulu. Ngalalela bufakazi balomunye umzalwane wathi yena wangena kumkhosi lo-21 days wonda waseyaqonda ukuthi kunesono engasivumanga. Ngase ngiyakhumbula ukuthi mhlawumbe nami kunesono engasivumanga, ngathandaza ngasicela ukwangikhumbuza isono sami. Ngase ngikhetha ukungena emkhosini, wangangeneki. Ngalo ngithandaza ngicela ukungena emkhosini kungangeneki. Ekugcineni kwakungeneka-ke. Kanti sengingenekile, umngani wami wakhuluma amagama abuhlungu kimi, amagama alumelayo. Ngathetha ngamthethisa, ngalwa naye, vele ngaba nolaka naye. Then mase sengingedwa endlini ngase ngiyaqonda ukuthi yiso isono lesi, ngasibhala phansi. Ngase-ke ngiyakhuleka ngixolisa-ke. Wase omunye umzalwane esinaye la wafona wathi kumenzela umkhosi we-14 days. Ngathi Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga, ngicela ukuthi ungene nami. Ngangena. Ngithe senginemalanga amathathu ngisemkhosini, umakhelwane ngizobeka isikhwama sama-packs elayinini yami yokuneka. Athi umakhelwane, hawu sewuwashile? Ngithi mina hhayi ngisawashi. Wathi mase sengiyoneka ngimthola usewuchitha amanzi okugeza, yena sewuyahamba, ugezile muhle uyahamba. Uwachithe phansi kwedradi lami lokuneka. Kwafika enhliziyweni yami ukuthi xifi, ngathi Jesu Kristu inkosi, ngizwa ngiphola ngaphakathi. Ngajabula ngathi nginqobile, ululaka enginalo ngilinqobile. Angizange ngibuze umakhelwane. Emva kwalokho kwavuka ukugula okukhulu, ngagula. Kanti ngenhlanhla nje umlungu uthe ngingangena emsebenzini for 2 days. Ngigula nje mina ngisendlini. Ngathi angeke ngiphume emkhosini noma ngikabizi ukuthi ngife ngoba ngigula kangaka, ngiphume. Umzimba ubuhlungu uqhuqha, ngaphuza i-Med-Lemon kwaba worse. Ngazise ukuthi bengiyiphuzelani le-Med Lemon. Ngathola amaphilisi lawa kabhosi, ngaphuza wona lawa afaka emanzini abangathi ujuice, ayabila ngathi ujuice, ngathi ino. Ngaphuza wona kwangathi uba ngconywana lo mzimba. Kodwa-ke hhayi, angiphumanga ebukhosini. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga abofakazi, ngiyanibonga nonke. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani ukuthi niyasifundisa futhi niyasikhulekisa, nobufakazi benu buyasifundisa. Ngiyabonga egameni laJesu Kristu inkosi yethu. Futhi angisafuni ukubuyela emuva kulolu laka enginalo, angisafuni ukubuyela kulo. Ngiyabonga ngomusa nangothando. uNkulunkulu alibusise njalo, alikhulise njalo egameni laJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela. Babe namake, ngiyabingelela. Ekhaya lezi ngiyabingelela. Entabeni nendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngomusa wakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nangalo mkhosi lesitophuma kuwo kusasa. Awu Jehova, ube muhle, ungendele musa. Uyabona kubasekhaya lezi ngiyathandaza uNkulunkulu, angiside uyathi ngingaphumi Nkosi yami, kakhulu indzaba yema-emoji. Awu ngiyathi uthi Nkosi yami, nalaba bawafakako babagcina bakhiphile buhlungu, babuva nganani. Ngiyabadla ubuhlungu khona wami lebake bamkhipha, wangikhalela ngendlela lemangalisako. Nami nje kimi kunalo uthe Nkosi ngiside baba ngangibhlokha, ngangikhiphi ngoba ngiyakhula ekhaya lesi. Buka lo mkhosi lo ngaka ngiyaqala kungena umkhosi lo mdze kangaka. Ngisebenta amatima, ngihamba 3 kilometer ngetinyawo ekuseni nantsambama, kodwa angeva lutho. Njengoba nginjalo kude mehluko ukuthi ngisemkhosini, mandla anjengoba njalo. Uma umcela uNkulunkulu ngeve emthandazweni ukuthi uyacela ukuthi ngicela avale indlala, avale i-appetite. Umthandazo wami ngilowo, ngiyamnxusa uNkulunkulu usuku nesuku, angiva lutho. Even nanyalo nje ngiyavuka ekuseni solo ngathi ngilekhathi solo ngidla ngenteka konke. So ngiyalibonga kakhulu ikhaya lezi, yathi ngiyathandaza ukuthi Nkosi side ngikhulisile kulokuningi, ngitshintshile, vele ngitshintshile. Yathi lisuku nelisuku ngiyabulela phela bunqwele, ngiyalwela kwenda kahle kuze kufike lisuku lami lekuvuma tono. And vele ngiwo lo mnyaka lo i-30 sengiyayibona. Ngiyathandaza Nkosi, ngiside, ngiphe amandla, ngikhumbude lisuku nelisuku, ngibhale ngende kahle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani babe namake. Nkosi
aniside, anivikele, aniphe amandla kuhlakanipha kwakhe, akugcwalise, aniphe nekubeketela kuphatha abantu labangaka kumatima. And uNkulunkulu abaside bazalwane shem. Ngiyathi labaningi abendi ngabomu kwema-emoji, abendi ngabomu. Kuyayenteka lamafoni yathi sathane ulwa ngathi ngalama-emoji apreseke sometimes ungakanaki. So nathi bazalwane siyacela ukuthi asizameni ngemandla onke ukuthi sinake Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba Sibande nomama Sibande. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane kulo mkhosi womkhuleko wephasika. Ngiyambonga uNkulunkulu sikuwe sakhuleka abona kuphuma idimoni ibe linqgelazile egameni kaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalo mkhuleko ongaka ongenzela imangaliso. Ngingasakwazi ukuhamba, ngingasakwazi ukwenzani, kodwa ngamandla kaNkulunkulu uNkulunkulu incebo yakhe yalalela ukuba imlalele. Kuba nekhalizwe nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngakho ngizophakamisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngiyaphila, ngilula, kuningi bazalwane engakusho egameni kaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nokweswela ade sikweswela njengoba siqala ukungena lapha emkhosini. Ngibona kakhulu umehluko, angisweli egameni kaJesu. Ngizobonga uNkulunkulu bazalwane, muhle uNkulunkulu wethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngifisa nje baba ukuthula nje ubufakazi bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu useyisize kangakanani impilo yami. Ngilokhu ngiqalile baba, ongisiza nje ungilekelela. Sengisizakele kakhulu. Umoya lo obungihlasela kakhulu ukuthi kube sengazuthi ngilele nomuntu wesilisa, ngibe ngazi ukuthi sengazihlukanisa nabantu besilisa. Lo moya lo ngegama likaJesu seziningi impela iy'nsuku sesiside isikhathi, hhayi akusenzeki. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamuphakamisa uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Ngikhuleka lo mkhuleko wabaseRoma 10:9. Nje yasizakala impilo yami kakhulu, yasizakala impilo yami baba. Ngilokhu ngikhuleka njalo. Manje sengiyazizwa sengi-right. Bengihlaselwa nayisifo se-depression. Ngicabanga kakhulu, kodwa futhi uNkulunkulu ngiyabona ukuthi useyisizile impilo yami ngoba lento ebinginqamula intamo sengiyayizwa sekungcono. Sengiwumuntu nje nami sengiyaphila. Bengigula ngendlela eyisimanga, intamo yami nje isidlala ibuhlungu. Kodwa ubaba ekhuluma esifundisa ngokuxolela abantu, unentshumayelo yakhe efundisa ngokuthi asixolele abantu. Ngakufunda ukuthi kubalulekile ukuxolela abantu ababonile. So nje uNkulunkulu wayisiza impilo yami ngokuningi baba. Impilo yami isisizakele, nengqondo yami ebicabanga ingaqedi, icabanga izinto ey'ningi ezingenamsebenzi. UJesu useyisizile impilo yami. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu owenza ngakwazi ukuxhumana nawe baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba enhlizweni yami kuyasho ukuthi kwakuyicebo likaJesu ukuthi ngikwazi ukuthi ngisizakale ngoba
benginakho ukuthi sengiyakholwa kodwa izinto bezingicindezele kunjalo. Manje ngiyambonga uNkulunkulu imfundiso nje osifundisa zona. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela esimanga. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngifise sengazi ukuthi uNkulunkulu angaqhubeka angisize ngisizakale ngegama likaJesu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uYesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukubonga ngawo umkhosi ka-14 days. Ndithe ndiphakathi kuwo umkhosi i-7 days yokuqala ngaba nephupha lapho bangathi ndibona izithombe apha emadongeni endlu, izithombe zabantu ezincanyathelisiweyo. Xa ndithi uqwalasela ezi zithombe ndithe ndisazijongile ndabe sendiva ilizwi elithethayo lisithi, susa izithombe. Kuthe xa liqeda ukutsho zasuka izithombe. Emveni koko ndaphaphama ebuthongweni. Ndithe xa ndiphaphama ebuthongweni, xa ndiqonda ukuthi make ndijonge apha emadongeni, xa ndijonge emadongeni, hayi akho zithombe nje apha, amadonga mahle nje aklini. Nyhani ke amadonga aklini apha akho zithombe. Ndibe sendikhumbula entliziyweni yam uba ubaba ndake ndamva xa ethetha ngezithombe esithi izithombe ngamadlozi. Ndiyambulela kakhulu uThixo Baba ngalo eliphupha. Ndiyambulela kakhulu. Ndiyacinga ukuba yenye into endiyifumeneyo kulo mkhosi. Ndiyabulela kakhulu Baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Inkosi inginikezile imibono iwu-2 iqondene nabashumayeli bezwi likaNkulunkulu, noma kungabanga umbono wosuku olulodwa, kepha yona imibili. Owokuqala umbono, inkosi ingikhombise umshumayeli wezwi likaNkulunkulu emi phambi kwebandla likaNkulunkulu ephethe isitsha ebesimhlophe, naphakathi kulesi sitsha bekukhona ukudla okumhlophe. Ibandla bese kufanele ukuthi lisukume lizokha esitsheni lidle, okungukuthi umgcotshwa mayemi phambi kwebandla edlulisa imeseji ayithathe enkosini, usuke ezofida ibandla likaNkulunkulu ngokudla okuyikhona okuzobanika ukuphila ngendlela ebekumhlophe ngayo. Kodwa into eyenzekile before lisukuma ibandla lizokha esitsheni, ngibe sengibona kuvuka izandla ebezimnyama ziqhamuka phansi phambi kwakhe zazocaphuna kuqala esitsheni, okungukuthi imeseji akasezukuyihambisa iphelele njengalokhu beyithathe enkosini. Ngiyacela ukuthi abashumayeli bezwi likaNkulunkulu beqaphele ukuthi njengokusho kwezwi likaNkulunkulu, 1 Peter incwadi yokuqala kaPetro chapter 4 verse 11, lithi izwi likaNkulunkulu uma ngabe umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu, uma ngabe ekhonza makakhonze ngamandla awanikwe nguNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa
kukhona siphi isizathu ebesingamenza ukuthi agodle umyalezo. Ngiyacela ukuthi engawugodli umyalezo awuthathe enkosini, ngoba isitha esisuke sesimenza lokho, ukuthi mhlawumbe uzobona umuntu othile okuleso simo bese engakhulumi ngento. Ngiyacela ukuthi bekhulume izwi likaNkulunkulu ngaso sonke isibindi, bengayigodli imeseji, benganiki usathane ithuba lokuthi antshontshe imeseji abenze bedlulisa into engaphelele. uJesu Kristu uyinkosi. Ngenxa yesikhathi ngiyakholwa baba ukuthi inkosi izongipha ithuba ngiphinde ngisho omunye umyalezo. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubingelela ubaba nomama uNtsimande nekhaya lezwi. Ngifike ekhaya lezwi ngoJanuwari. Ubaba wanginikeza umkhuleko wabaseRoma 10 novesi 9, then ngabhukha nedate for ukuvuma izono. Since ngiqalile ukuvuma izono ngizibhala phansi ebhukwini, benginenkinga before ye-masturbation, but since-ke ngiqalile ukubhala angisenayo leyo nkinga. Nginokuthula nje okukhulu empilweni yami, nomzimba wami nje futhi awungihluphi. Ngiye ngajoyina-ke umkhosi lo siwuqale ngiyi-27. Bengiqala ukungena emkhosini wamalanga amangaka. Ngo-day 4 sisemkhosini, kule ngihlala khona emqashweni, I think ngina 4 years. Kufika amakati akhala lapha ngasemnyango ebusuku until ngabo 5 ekuseni. Mangivuka ngakhuleka ekuseni, ngaphuma ngaya emsebenzini athula. Mangibuya emsebenzini nanti ikati elilodwa lilele lapha masekudeni nje nomnyango, but zange ngilibone mangiphuma ekuseni. Ntambama ngabo 6 mase sikhuleka ningane, hawu ayabuya amakati futhi awu2 sengizwa vele akakhala emnyango futhi. Akhale sikhuleke sibiza igama likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi. Athule amakati bonke lobo busuku ka-day 5 athulile amakati, nakakusasa sangasawabona until today. After 2 days khona omunye usisi engisebenza naye emsebenzini angitshela ukuthi kuneBhayibhili alinikwa abanye abantu uzazonginikeza lona emsebenzini. Makeza nalo le Bhayibhili ngiyalibuka, akusile Bhayibhili elingcwele or the Holy Bible leli engilaziyo, mara libhalwe uJesu nomunye umuntu ngaphakathi. Ngithi hayi ngiyaxolisa, ngeke ngikhona ukulithatha leli Bhayibhili. I only read one Bible. Ngimbona ukuthi ukhathazekile emoyeni, kodwa ngalinqaba iBhayibhili, azange ngize ngilithathe. So ngiyambonga uNkulunkulu ngokungithwala kulo mkhosi kuze kuzofika lo suku lanamhlanje. Ubelokho njalo engivikele, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba nomama, khaya lizwe entabeni endlu kaJehova. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngicela ulethe ubufakazi, ngithinta ubufakazi bomunye umzalwane ngibulalela manje ekuseni, ekhuluma ngezikhala azibona emkhathini singena emkhosini ka-14 days. Bengisadidekile baba nami singenile emkhosini ngosuku lwesibili, ngilele ngabona engazuthi amafu ayaphenyeka, kungathi liguqubele izulu, amafu ayaphenya. Uma ngibheka lokuphenya kwamafu ngabona amaketanga amakhulu emkhathini engathi abophile nje, abophile. Engathi ngiyawabuka la maketanga ngafikelwa ukwesaba ukuthi inkosi kwenzakalani. Bengilokhu ngizibuza ukuthi inkosi ngabe yini le engangiyibuka. Kodwa manje sekuyacaca ukuthi impela usathane lo mkhosi esingene kuwo akawuthandi. Uzama ngayo yonke indlela ukuthi azivimbe noma avimbe imikhuleko, kodwa siyambonga uNkulunkulu osiholela njalo odondweni lonqoba ngayo uKristu Jesu wasithanda. Kuthe kusenjalo baba, ngolunye usuku futhi ngazibona engazuthi ngisempini la kuliwa khona lezi ibhamu, ngazi noma ibhamu noma ngiyagcina kuthiwa umbayimbayi, lezi ibhamu ukuthi uma kudutshulwa ngaze ngathi ibhomu. Mangibona kwenzeka leyo nto engazuthi sezibhekiswa ngakumina-ke, labantu bangidubula futhi ngiyasibona isiza kumina le bhomu lento ethi mayikudubula ngathi kuyahlakazeka yonke into, ngathi kusha konke ngazuthi kuyibhomu. Babengidubula bahluleke, bangidubule bahluleke. Uthi kusenjalo bese beza kumina, bafike bangibuke nje emehlweni, bese yakhuluma koyedwa wabo
idlakela nje enkulu ingibuza ukuthi ngenza ngani. Bese ngimane ngiphendula ngithi mina ngisindiswe inkosi uJesu. Lena iyasifela nawe yakufela. Ngikhuluma ngimbhekile ngimqonde ngqo ebusweni ngithi ngisindiswe inkosi uJesu, ngoba inkathi bengidubula ngangibiza igama likaJesu ngithi uJesu Kristu inkosi. Abantu bese bengibuza ngathi mina ngisindiswe igama likaJesu Kristu owasifela nawe, owakufela ngimkhombe emehlweni. Kuthe kusenjalo ngazibona engathi sengiyathokoza-ke, sengisentabeni, engathi ngiyajabula kakhulu ukuthi inkosi waze wanginqobela. Ngavuka ngakhala ebusuku ngathandaza, ngambonga uNkulunkulu. Ngizoveza nje baba ubufakazi ukuthi impela sisemkhosini, kodwa usathane akathokozile ukuthi siqine ngempela. Kube ukuthi sikhuleka ngomoya nangeqiniso, nobizo lenkosi lisho njalo. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela. Ngiyambonga Nkosi uJesu ukuthi usigcinile kuze kube manje. Ngiyambonga baba kakhulu uNkulunkulu, sisakulo mkhosi nje uke wangikhumbula uNkulunkulu, nami wangenzela isiye. Kumntwana shuthi wayi-aplayile baba for umsebenzi, e-apply online. Sisekulo mkhosi usuku lwa-5. Umntwana bamfonela for ama-interviews. Wahamba wayokwenza ama-interviews. Ngosuku olulandelayo bamfonela bamtshela ukuthi uwutholile umsebenzi, usesayinile, uzoqala nje makuqala le nyanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyamangala. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Ngibingelela ubaba nomama, abazali basekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, angithi ukuphawula ngendaba yama-emoji. Emva kokuthi nami seyingenile i-emoji, ngayibophezela ukuthi ngizothi uma bengivula inkonzo ngiqale ngibheke i-emoji yomuntu bese ngimbhalela imeseji, bengibabhalela. La engithole khona ukuthi abanye vele bayifaka ngenhloso. Ngabona engibuza omunye ukuthi wena ubani wena ongibuza lokho. Ngase ngibona ukuthi ayi lo ufake ngenhloso. So abanye ngamuzwa omunye esezwe impela efakaza exolisa. Omunye angibhalela asho athi ena ngiyabonga. Lo ongabongi ngavele ngabona nje ukuthi angibuze igama, wangibuza igama and wangabonga. Ngavele nje ngabona ukuthi hayi lo uyifake ngenhloso. So nje nami ngiyafisa ukuthi singathi singakhuzeka, sibe nokulalela, ngoba ngempela ungalaleli kuwumvuzo omumbi. So ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi asisize, ngoba kuyenzeka vele ingene ngephutha, kodwa sengibona ukuthi abanye befaka ngenhloso ngempela. Ngoba nje ngenza sure lokhu nje ngayangena kumina, ngayibophezela ukuthi nje mingena nje qala ngibhekela ababalo ukuze ngibasendele ama-message. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kakhulu ngokuzithoba, ngibingelele abazalwane bonke eGophini ekhaya lezwi. Ngisaletha ufakazi, kade ngagcina nami ngifakaze ngenkosi uJesu. Ngisamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngiyamthanda nje kakhulu uNkosi uJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe ngokusilethela wena ukuthi usifundise iy'ndlela zakhe. Siyakhula kakhulu kwelikamoya, ngiyakhula kwi-salvation. uNkulunkulu unginika ukuqonda ukuthi ubungcwele akupheleli ngaphandle, nobungcwele bangaphakathi. Kade usakhuluma nje ngokwembatha ingubo yasezulwini. uNkulunkulu uyayiveza lento kwabaseKolose 3, uyayifakazela ukuthi ngempela simele ukuba kindness, sibe nobubele, sibe nesisa kubantu abangakholwayo baze babone uKristu kithina. Simodele uKristu evele eyinkosi. Uyamveza uKristu ukuthi uKristu uwumuntu onjani, ukuze sizuze abangakholwayo. Iyona salvation, iyona full salvation. Ukwembatha, usembatha ubungcwele nokuthula nokuthobeka nako konke lokhu. Izona zinto usathane amelene ngathi nazo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi uyasikhulisa ngalezi zinto.
uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwababa uNsibande, umndeni wonke, nomama esimthandayo kakhulu. Siyabingelela. Ngibingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lizwi. Ngicela ukuletha ubufakazi engithe ngilele ebusuku ngahlaseleka kakhulu. Ngithe ngilele ebusuku kwafika into ebingicindezela ngohlobo lwesimanga. Wangicindezela lo muntu ngendlela engayiqondi. Ngithe ngibona phambi kwami wayesebeke into engathi udoli, ikhanda elinqamuka ikhanda, kwanqamuka kwase kuba umzimba, kwase kuba iy'nyawo ezizidadladadla. Wayeseyibeka la phambi kwami lo muntu. Ngithe ngimbona eyibeka walayitha umetshisi, eshisa la engathi isebusweni, eyishisa lento ize kwaba iy'gaba ey'ntathu, ingavuthi. Kuthe kwesithathu yabe siyavutha, yashunqa intuthu. Ithe mashunqa intuthu, ngamuzwa esethi, refilwe, refilwe, refilwe. Ngaphakathi kumina kwakhona umuntu othi kimi, biza igama likaJesu. Nangempela ngaso leso sikhathi ngabiza igama likaJesu, ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngisathi ngisho njalo, yena lo oshisa lento wayeseshiya wathi ungalibizi leli gama, ungalibizi leli gama. Ngambona ekhwantshabala, ngalibiza igama likaJesu, ngalibiza igama likaJesu. Kanti sengilibiza nje ubaba uyangizwa ukuthi sengimemeza kuyaphumiseleka ukuthi aze ezwe naye. Uthe ngizwa wayengigquzula la eswini, engishaya kusho ukuthi engivusa, ngase ngiyaphaphama. Ngavuka bazalwane, ngakhuleka, ngambonga uNkulunkulu, ngase ngivula uRoma 10:9. Ngaso leso sikhathi ngakhuleka ngavuma nje ubaba asifundisa. Ngambonga uNkulunkulu ubaba ukuthi nginqobekile ngoba bengasakwazi ngisho ukuphefumula, umoya bese umncane ngohlobo lwesimanga, kodwa ngamusho uJesu Kristu iyinkosi khona kunjalo, ngamusho ebethi ngingasho ngasho. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba ongiphilisile noma ongisindisile kule mpi yasebusuku. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi.